uKelley Khumalo uzimisele ngokufakaza kwelikaSenzoMeyiwa. Nginibingelele engiphinde nginamukele kulo le channel ehamba phambili radio inkeze lami igama engiceze uNtuthu waKhumalo. Bathi la sibona amagomede mawuthi usemusha la ekhaya engizocela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Umculi we-Afro Pop uKelley Khumalo ukulungele ukufakaza ecaleni lokubulawa kukayise wengane yakhe uSenzoMeyiwa ekhuluma nabemthombo izindaba izolo enkantolo enkulu eTshwane eGauteng. Ummeli ekaKelley Khumalo uthe uma elomculo ebizwa ngabashushisi noma kanjani uyosifikela mathupha azofakaza ukuthi yena wabonani ngosuku kwabulawa ngalo uSenzoMeyiwa. Umshushisi uthe akukho okunganqikazisa uKelley ngoba usabambisane kahle nabemthombo. Uma edinga inkantolo uyofika qathatha kuphetha yena umshushisi. Ukuqula kwecala kuhlehliselwe umsombuluko ngenxa yokungabe bikho kwesikhathi esanele sobufakazi. Ufakazi wokuqala athula ubufakazi uSenzo owayengunozinto we-Orlando Pirates neBafana wabulawa ngokudutshula evakashela unina wengane yakhe uKelley kubo Air Force Lawrence eGauteng ngo-October 26, 2014. Ngosuku lwesigameko kwakukhona uSenzo, uKelley, unina kaKelley, uNtombi Khumalo, uLongwe Thwala nabangani bakaSenzo, uTumelo Madlala kanjalo futhi noMthokozi Sithwala. Bafethu bekulona udaba benginethulelo namhlanje oluthinta laphana uKelley Khumalo ukuthi usekulungele ukuthi ayofakaza athule ubufakazi ecaleni lokubulawa kukaSenzoMeyiwa. Mina ngizofisa ukuzwa ukuthi kuthini kwakho ukuphawula mayelana noludaba kulona udaba enginilethela namhlanje kwesenkezi. Ungakhohlwa ukusubscribe, ngithanda kakhulu.